Sanibona bafowethu. Nibingelele nonke. Ngosuku la ngesonto namhlanje. Ngijabula kakhulu maniya kahle emawutini lokhuluma ngamahlabehlezi intumandumbani usigolozi indaba zempathaza besibamba isiphele kuze emakhadi kuye impilo engane. Usenyukhasela eDanauza eAnville. Uthi andidlulele nazi izinduku ezimnandi kunina abamabhizinisi nakunina abanikazi bemoto nakunina abanikazi beitolo nakunina abanikazi bamathenda. Ngithi nazi-ke madoda nasi isigubhe ngisephile igubhe engiphethe. Nazi igubhe engiphethe ndoda enkulu indumbani baniphethe lezi igubhe umenzi wento yenzeke. Izigubhu zami lezi engisebenzisayo khona zabantu abafuna ukuphakama, abafuna ukuphakamisa izithunywa nabafuna ukusonda, baphakamise ukuhlola. Nazi igubhe enginazo ezamabhizinisi lesi esokuphakamisa isithunywa sakho sisebenze esihamba nalomuthi. Ngithi bafowethu sondelani kumahlabehlezi. Sondelani ndumandumane. Sondelani ubhove igotha amanxeba. Sondelani uthambe isihlabela imzondayo. Nizokwazi ukuphumelela umuntu onezitha, umuntu onenkinga keze. Ezothola ukusizakala nansi indoda engiphethe. Nanka amafutha engiwaphethe wona asebenzisa amabhizinisi. Elande ehambisana nalawo emabhizinisini akho mfowethu ashone phansi angaphakami. Sondela kumahlabehlezi kuzolunga. Sukuma ndoda enkulu ungayibambezeli. Lamafutha mfuthu ngiyazi neshoti ngeke siwathole. Anzima ukutholakala mfowethu. Ngiyazi abaningi bazobuza igama uthi yini igama lawo? Yini enzani? Bese kuzoba nansi le ndoda engiphethe. Nansi indoda engiphethe mfowethu. Uzimalanga le mawuthola inhlanga zayo uzoba inkuzimalanga. Nansi la sengigayile. Yiyo le uzoba inkuzimalanga konke amabhizinisi makho. Lokuvimba izitha zingasondeli eduze kwakho. Uqhubeke nomsebenzi ephambili. Ngiyazi lapha emsebenzini mawusuphakeme abantu uyabanga nabo kube khona abantu abakuzonda abangathanda ukuthi uphumelele. Lapho ngizokuphumelelisa uyathanda kawuthandi. Ngiyagalanta mfowethu. Ngiyagalanta mntakamama. Ngiyagalanta ukuthi uzophumelela. Ngiyagalanta ukuthi la ngomenza into yenzeke izokwenzeka lento engishoyo. Mfowethu ngiyawumba umuthi entabeni. Nguyishape fike ezinye inyanga zayo zimbe. Kuhlukana ukuthanga. Njoba ngisebenzise ngibeke ukuthi bafowethu nana ngisebenza nana nginithathi kancane. Kuphela kufuna sibambisane silekelelana. Kuze siqhubeke sibe ngilindele izinyanga, ngilindele izangoma engade zothwasa, ngilindele abafundisi, ngilindele abaprofeti, ngilindele abantu amabhizinisi amathenda, ngilindele abameli abangakholelwa into ohamba kancane, ngilindele ama-advocate, ngilindele abantu abafunda isikole. Khona ingane ekifunda isikole uthola ukuthi isiziya isidomu kanti ayisona isidomu, ihlaselwe ngomoya ababi. Ihlaselwe ngomoya ababi nje lokho kwasula kubazali bayo nakogogo bakhona kwakukhona bomo babangalungiswa. Bafowethu uzali nginigeze. Uzofika ugeze la. Sizwa kithi uzogeza ube clean uthandeke umsebenzi wakho uqhubeke uye phambili. Sondela kumahlabehlezi udayisa ama-aphula, udayisa amakinati, une-tick shop, unesitolo, sondela kumahlabehlezi. Kuzoqaqeka ziyadla izizwa nawe ngifuna udle futhi. Qhubeka ke nempilo futhi ephambili. Ubhove igotha amanxeba la. Undubandumane udume kwanyakaza ukumhlaba usigoloze indaba ziyaphathaza besibamba seproject enkosi webhuti mabukade kuyini ephethe kwengane. Uthambe isihlabela imzondayo. Umhilo wentombi ehilo ithanda manzi ahlophe nentombi ezamishiyayo. Sukuma ndoda uyi mahlabehlezi lo. Ngeke uphinde umthole mina uyena noma ngabe kuthiwa bayangifeka. Angifekwa ke mina mfowethu ngihlala nginto eyodwa. Uyongibona kahle isigqoko ubona sefakile ubona uduze kumahlabehlezi. Ngiyethemba kuningi ozobona ngakho ukuthi ufile kwamahlabehlezi. Wenze show ukuthi kwamahlabehlezi. Mfowethu sukuma usuke eMaputo usuke eThekwini usuke eZimbabwe usuke eMozambique usuke eStern Cape usuka emazweni angaphandle woza kumahlabehlezi. Uzofuna ukuthola ukusizakala. Umlungu uIndia uyikhalathi sondela kumahlabehlezi. Uzothola usizo. Phakama mfowethu. Sondela kumahlabehlezi. Siyabonga. Siyabonga bengifuna ukunasakhona ke lokho. NgoLwesibili ngizophuma ngizosuka ebusuku la eNyukhasela. Ngiphikelele eGoli ngizoba khona eGoli ngoLwesithathu nangolwesine. Ngizohamba khona phezu bakwasebenza khona. Kodwa ke ngizoba sengikwazi ukuthi nini engidinga wona ngithole. Lapha nini ngithole khona. Onesikhala ngasondela kumahlabehlezi. Alright, mase ungibonile. Ngiyengithanda ukuthi ungilandelele. Uyoqhubeka ke isikhathi ngizobuya ngishintsheke eGoli. Sokuseduze ukuthi ngishintshe ngibe la eForcrust.
futhi uyobusukwazi ungithola eclass ufocus usungasakuthole egoli mawudinga manje ngiphuthume ungithole ngiseseduzana futhi siyabonga siyathokoza nyakaza ke futhi uzinyakazela into zakho ungalali phansi vuka siyabonga